podcast, radio and stuff. Podcast radio and stuff usuku lumnandi kakhulu sigcwele studio ngathi sithatha sibuyisele emumva namhlanje sibuyile kwi setup yethu endala ukuthi nje namhlanje I decorate kamnandi as you can see in front of me igama lami nguNtokozo Chapha. Please don't forget to subscribe and don't forget ukuthi ulike le episode yanamhlanje. We love you for subscribing, and I've noticed something. I'm sure Ntobeko uzovumelana nami. Ngazi ukuthi until click to subscribe. We urge you. It's absolutely free. So don't forget to subscribe. Ngivumelana nawe 100%. Please make sure that you subscribe. We want this platform to grow so we can continue giving you the best content that is there under the sun. Speaking of the best content, today is an important day. Because it's a day where we will all learn and grow. And Ntokozo, ayikho into ebalekile emhlabeni noma ukufunda ezinye zezinto ezibaleke kakhulu emhlabeni. Yes, isikhathi esiningi we suffer a lot as people that yes nakuthi we are suffering because of lack of knowledge and we are suffering because of ignorance, you know. So it's very important whenever you get an opportunity to learn about something new, teach yourself. And that's another opportunity, or this is another opportunity where you get to learn something new. So what are we talking about? Today we have members of the LGBTQI plus community. Sizokhuluma ngama experiences wabo South Africa. Ukuba member ye LGBTQI plus community ngabe kusho ukuthini South Africa, injani impilo kubona. Khumbula ukuthi uJune phela lo inyanga ebaluleke kakhulu, inyanga esibiza ngokuthi Pride Month. So sizofunda, sifundise, sikhule, sazi kangcono, si understand omakhelwane bethu, si understand ingane zethu, si understand abashana, wonke umuntu ophila naye who belongs to the LGBTQI plus community. Ukwazi ukum-understand, wazi futhi ukuthi uma ngabe ethi usuke esho ukuthini. So it's an important day, Ntokozo. Definitely an important day and an important month for many reasons. But one of the biggest reasons ngoba namhlanje the Pride Month. Oh, I thought you were going to say because it's your birthday. You didn't take it there. So let's introduce you to our guests. So we've got a full house. We're doing this for the very first time, interviewing more than one guest. We've never done this before. So what I will do, I will give our guests an opportunity to introduce themselves, and I will ask them as well to let us know ukuthi in terms of the alphabets that I mentioned, LGBTQI+, umuntu ufola kiphi alphabet and lokho kusho ukuthini kumuntu lalele ekhaya. Sibonelo, uNtobeko mina wakakhuluse straight man ukuthi ngithandana nomuntu wesifazane and ngibona abantu enginemizwa yabo. Ngicabanga ukuthi ngichaze right. While they introduce, ngizocela patience kunina nokuthi nisibekezelele. Ngoba we might use wrong terms. Okay. We might get it wrong at times. Please just understand what it's your opportunity to teach us. Okay. So we are all learning. Sure. It's an opportunity for you to teach us. We don't mean it's not from. I mean, we are not being malicious. You know, using the school sizizwa ishiwo nje nathi singazi ukuthi zisho ukuthini. You know, so please just be patient with us. Ukuthi mase sisho wrong ukuthi hayi usu wrong ke lapho, and this is the reason why. So I think I'm gonna step right next to me. We've got Gugu. Gugu, I'll give you an opportunity to introduce yourself and usazise ukuthi ngabe wena ufola under what and what does that mean. Okay, sanibonani babukele ekhaya, igama lami nguGugu Ngakacele. G Dog Face, Gugu from Nevico, abaningi bangazi nje uma kuculula einkundleni zokuxhumana. Mina ngiyelesbian. Yabo angifuni ukuconfuse kakhulu kodwa nama lesbian. Kulo L ahlukile because khona abagqokisa amantombazane, khona abagqokisa abafana. Yabo amanye babizwa ngama-studs, abanye babizwa ngama-butch. Yabo kuyahluka kale kodwa manje ngizonibekela nje ukuthi ngilesbian
i-study. Ugogo wakuphi? Ugogo wakamashu ngi-inki kahle kahle. La ngikhulele endaweni ehlukene sakamashu uTozoma nasenanda. Okay. Sure. All right. Nice to meet you, Gogo. Thank you. Aluta actually making a second appearance here on podcast radio and stuff. Boo, indeed. But we'll the episode is about 9 Aluta, please make it a point that you search for that episode. It was a beautiful learning episode, and we know Aluta is a wealth of knowledge. So welcome, Aluta. Thank you for coming through. Thank you. Ngibingelele abalali emakhaya. Igama lami Aluta Qhawekazi Nomzamo Humbane. I've got 3 names because the middle one is igama ngalipiwa indoda yami sasithandana nayo Qhawekazi. He always looked up to me and always called me Qhawekazi. Sure. And then Aluta is my father's side and Unomzamo is my mother's side. So I've got a balance of, I guess, the typography of my life. I'm here to represent 2 kind of categories under one. I previously identified as a transgender woman, but that was before I transitioned fully. So fully is both medically and legally. So now I identify as a woman with a transgender experience. Okay. So, but this is as we go on. I may identify as intersex because biologically it ingibiza lapho, but sizoxoxa as we go with the conversation with I was previously a transgender, but now I'm a woman with a transgender experience, but who's borderline intersex as well. But ngizochaza kuningi ngiqhamuke nanda emaxhobeni. Yeah. Cool. Thank you, Aluta. Thank you. Let's move on to Sandy, our good friend. So Sandy, Yes. you know Sandy, we go a long way with Sandy on radio. We've worked together at some stage. Yes. And I know that you started doing a feature with Shogun Togozo. You Yeah. recently posted. Yes, So yeah, yes. welcome, Sandy. Thank you. Ngiyabingelela nje guys. Thank you for having me. Ngiyajabula ukuthi ngibe la igama lami nguSandilwane and I identify as gay. Ngiprefer ukubizwa ngo-he, him. Yeah. Yilokho nje engakusho kamanje. Yeah, I'm a proud gay man coming from elokishini eNanda, and yeah. Sure. Thank you, Sandy. And we have Vuyo there at the end. Vuyo, it's your opportunity, my good son. Hi, I'm Vuyo. Ndwasa. Isbong. I'm from Umlazi. At first, I thought I was a trans, but as the time goes on, and the way things happened, it turns out that I'm intersex. But then I will explain later. Maybe let's explain now. What does it mean to be intersex? Okay. When I started going to a psychologist whose name is Chris from Pietermaritzburg. Yeah, he dealt with me. He dealt with me, and then he found a doctor, a urologist. Then I attended there for transitioning. Okay. Yes. But at the back, before I went to the psychologist, it was the doctor who sent me to the psychologist. I had a history. I was 18 years old, and I was a girl. Oh, okay. Yes. So, but I didn't go to my period Okay. until 18. And my parents were worried because I was supposed to be on period at that age. Sure. So they took me to the doctor. So the doctor gave me the pills and say that they are gonna
stimulate the hormones. So I took the pills. Then one day I saw in my underwear a black blood, which is old blood. Sure. So they assume I'm starting my periods. But when this thing, when I have to go to my periods, I had terrible pains and I even collapsed. I wouldn't do anything. So they took me to the doctor. The doctor was telling me, no, it's period pains. They call it dysmenorrhea. So this thing happened. I came, I think now I was 19 years then. My aunt took me to a gynecologist because it was hectic. The gynecologist told me, he checked me and said, I'm pregnant. I told him, no, I can't be pregnant. I'm not sexually active. And he thought I was afraid of my aunt. He said, no, you can tell me. I know you are afraid your aunt is gonna scold you or what. I said, no, I'm not sexually active, and even if I was sexually active, it wouldn't be a man. So he said, no, okay, I will take the blood, because he saw something inside me. Yes. And I saw it too, and my aunt saw it too. But I was denying because I wasn't sexually active. So he took the blood, and the blood, he said, no, if the results come saying you are not pregnant, it will mean there is a problem in paradise. So we went back for the results, and the results were negative. So he said, it's urgent. He wrote a letter and took me to King Edward. You know, King Edward, in the public hospitals, they don't act fast. You come and go. But after that, there was a doctor, Dr. Makafulafula. He's from not here. He's from Nigeria or whatever, I don't know. Then he is the one who discovered that I've got a womb, but my womb is not normal. It's small, and it's upside down. The opening that is supposed to flush the blood is up, and the ovaries and the fallopian tubes are down there. So he said, no, we have got this problem, but now we're afraid to remove the womb because you'll sue us. Maybe one day you want a child. We are confused. We don't know what must we do, but we won't remove it now. We'll wait. So I had to, every 3 months, they will open and clean the blood. They will open. If you see, my stomach has got a lot of buzz because and I was very sick. Then my aunt went back to Dr. Bobert, the one who find out about this thing. He said, no, she is gonna die because she can't keep on operating. Let's remove, because even if she said she wants a baby,
the doctor said it's abnormal and it's small. It can't hold any baby. And she doesn't think the process of making a baby will happen. So Dr. Bobat did an operation of total hysterectomy. Yeah, that's what they say, to remove anything. And when he operated, he told me that he showed me what he found. Everything was rotten by that time. I've seen it. It was like, yeah. And he was shocked because when he operated, my hemoglobin was 5. And I was not supposed to be operated with that. But they were willing to give me blood after operation. But I refused the blood. So I recovered at that time. That is when everything fall into place after operation. After I recovered from operation, then I felt a different person. Because before I wasn't, I knew that I'm not a woman, I'm a man, and I need a woman. And even when I was young, when you play umasikuzi, I will say I'll be a father. Ubaba. And even the bangani bamantombazane, they will agree with that. And fortunately, I'm the only child for my father. So my father, I think he had that wish that he could have a boy. So he didn't treat me like a girl. He was happy that I'm happy to be treated like that. Because even if he is working, he will wake me. If he's like, ngikhulele emakhaya, la kubiwa khona ngebarbed wire, that kubiwa. I know how to use ukubiya ngebarbed wire liyana. You hook that with a crow, and then you don't. So I didn't know anything about being a woman, even how to cook. Even my family didn't include me. I don't know what is really happening. They didn't include me on this women thing. Then when I came here to my aunt, she tried to put me into place, but she failed because I couldn't. Yeah. So, before I move on, just a quick one. So, njengoba uveza ukuthi at 18 ila kwaba khona ne problem discover ukuthi hayo naku kushaya isikhathi ukuthi uye esikhathini sesishaya isadlula isikhathi sokuthi uye esikhathini but awuye esikhathini osuqala ukubiswa kodokotela masikhuluma ngama features wawunawo at 18 fanele ngabe usunawo mabele njalo wawusunawo wena ama features umuntu wesifazane amabele ayekhona but usho ukuthi ngangiyilo muntu ongenawo amabele amakhulu ngangawaphiwanga amabele amakhulu but kwakubonakala ukuthi no akuyeni umuntu wesilisa ngoba ayekhona amabele but angewona lo ongawafakeli ubra ayisamancane ngaleso sikhathi leso ayisamancane. Yeah. Well, namhlanje sinengxoxo sibaningi so I focusile umuntu oyedwa ingxoxo yethu. But you touched on something a bit interesting esengifundile kuyona. So asize la ku so ngizwile umenshina inanda kwamashu but ngifuna uthi nje na usithatha through ijourney yakho
ukuthi khulele kuphi usithole nini ukuthi ugogo oyi lesbian. Oh, okay, mina ekhaya ke it's different story but cishe kufana okunye kwakho. Ekhaya mina ngatholakala is prophet okuthiwa uzozala umfana. I think nama baba efuna ingane umfana ingane yokuqala ekhaya. Yebo. Wathola is prophet okuthiwa uzozala ingane umfana bese kuzala ukuzalwa. Yabo baba akazalwa nenkinga ukuthi phela lempilo angikaze ngibe kwi-closet selokhu ngakhula nje. Bekubonakala ukuthi ngithanda into zabafana bengabakhaleli nomdoli. Even if nami kumasixhosi bengamane ngadlala amangayeni baba. Ufuna ukuba ubaba. Ngifuna ukuba ubaba yabo. So angikaze ngize ngibe kwi-closet into engikhule nayo le from yabo ngizala mfethu ekhaya ke baqale baba nazo inkinga kodwa bagcina bamkela ngoba bayabona ukuthi kumina lento ayishintshi. Okay. So ukhula community yona nayo yazi ugogo umfana. Yeah. Even ngisho esikoleni ingane ngidlala nazo amakhelwane abanye phela mama beya-understand because angiqalanga gqoka ingubo zabafana. Yabo ngithe sengikhula nami sengikwazi ukuyikhethela sengikwazi ukuyikhulumela. Sengisho ukuthi angiyithandi lezi kanje ngithanda lezi kanje. Yabo. Okay. Sandy. Yes. Let's come to you. Yes. When do you discover Sandy? Yazi ukuthi mina ngikhumbula where I had to like really discover mhlambe abanye abantu like abanye abagay bajwayele ukuthi bathi mhlambe there was a time when they had to come out. Mina from ekukhuleni kwami shame umana benokuthi ene benza into zama pageants ngasekhaya. Sometimes mina bengizogcina sengingenisa abantu. People knew uyabo makuthiwa khona lo ngenisayo makimodel mina ngingeniswa ngigqoka swimming costume, right? And my mom was okay with that, yabo. From ekukhuleni kwami ngikanjalo noma lumbami bangibona ukuthi ngikanjalo but abazama ukuthi bangiforce ukuthi mhlawumbe oh no ungakwenzi lokho, yabo nje kwaba kanjalo ngalokho ngiyimina nje kanje. Kodwa akaze kube kuthenini mhlawumbe ngiyibona ngithe mase ngikhula phela sengiyabona ukuthi ngifola ngeke ngaze ngiyibona ukuthi mhlawumbe ngiyintombazane as much as mina ngesikhathi kudlalwa nami ngasekhaya udlala umasigcosi ngikhule nami ngiwumama noma ngizoba usisi ngizofuna ukushelwa ukuthi no ngizohamba mina ngesitolo ngizoyesitolo ngishele kanje yabo ngiyakhula ngumama. And then I think okay nga discover ukuthi okay there's a gay club ngo 2010 discover so khona gay club okay ngathi ngifuna uku-explore manje ngifuna ukudraga. I started dragging manje sekubani Incredible Diva. Right? And then ngibiza ngobani ngosisi na anginalutho anginankinga lapho ngiyadraga ngitshotsha ngisha ama-week kamana nginabangani abasebenza ama-salon I'm doing ama-shows performing kanjalo but now mina that was more of a discovery stage for mina. Angisayibona ngiwusisi again manje at 33 but at that time ngangusisi kanje but now ngiyubona ngiwusandile nje a gay guy, a gay man. Okay. I don't see myself as a woman. Noma ngizothi anymore ngoba phela mhlawumbe angazi mhlawumbe during high school because ngakuyeleso sikhathi la ngimodela khona ngigqoka iswimming costume ngishwiza ngishefa ngiluka ngenzani mhlawumbe it goes with time. I don't know. Yeah, I did get a bit confused when you were introducing yourself. Yeah. From where I'm sitting now, or knowledge meaning now, ngoba was introduced as gay. Yeah. And then what's that you call he? Yeah. Correct? Yeah. Yeah. So, ngifundise mina. So, if you are gay and you call he, what does that mean in simple terms? Phela I'm a gay man. Othanda enye indoda. Oh, okay. I'm not trans. I don't look at myself as a woman. Okay. Yeah, I prefer like I'm a guy. Ngenza izinto zabafana. That's what I prefer. I don't see myself mhlambe
wanting, I don't know actually ukuthi mhlambe kungenzeka yini kushintshe, because khona as time goes abanye bagcina sebethi no, I want to discover and I want to explore. Mhlambe nangu Caitlin wakwazi ukuthi yabo nami at that time ngangithi sisi ngibuye ngize ngifuna ukushintsha into zami ngigqoka amajini amantombazane but manje sengiyabona gosh, but I'm glad I did it and I enjoyed it at that time. Angimjudge umuntu okwenzayo manje. It was the best time of my life. Enjoy nje kakhulu, even getting to know the girly side of me ukuthi oh no, actually I can walk. Bahlezi bethu ngiyathanda ukwalk. Mina ngikho phela muhle. Kodwa ngangimodela ngihlule abantu abahle ababuya nje amantombazane because of my confidence and because of me being skinny nendlela engangiwalka ngayo nendlela engangiphendula ngayo ke. Ngangimadubula ngendlela yokuphendula ke. So umuntu umuhle unjani kodwa ngizogcina ngiwinile. Number of pages engangicela engangiwawina. All right. Yeah. So gay men uthanda amanye amadoda. Yeah. So ungaba attracted kumina as Ntokozo noma noNtokozo kumele be gay men. No, yazi ukuthi imaki yazi ukuthi it gets tricky kanjalo ke. Mina I remember before ngangathanda ukuthi ukuthi mhlawumbe mangisuke ngithandana nomuntu kube umuntu o feminine, mhlawumbe ngizothina kanjalo ngithanda nomunye usisi, but because manje sengikhulile love is love, whether you're feminine or not. But I like most of the time going for the guys that are discreet. I don't know if mhlawumbe lokho kungenza umuntu onjani, but it's because nginqena igqa ezovedivele when two gay people bejola benza nginqena all the angithanda ukuthi into yami ibe out there as much as I'm openly gay, but into yami yothando nama relationships angithanda ukuthi kube kanje, angazi kanjani ngifuna umuntu esizofihla naye kube into ethi asekamereni nje. Yeah, most of the time. Yeah. Okay. Useqedile amadoda abantu. Useqedile amadoda abantu. Waqedile amadoda abantu. Nini after 9? Abo abantu abazikahle kancane after 9 nangu mnazo. Okay, awusichaze nini after 9? After 9 nangu sende dlule ehambe esitolo lestabane lese yajwayela lo. Yeah, right? And then how kuyahamba kuyogroove kanje usudakiwe wena isitabane nasiyafekuza lapha phela beyidansa ke itabane nathi isitabane siyafekuza lapha sidle isikhinde esincane how sesetoilet usuyaspansa wena futhi sithi kancane hamba ngizokulandela abuye usekunika ukey hamba endlini kanje okay makuvuka futhi ekseni lo muntu lo akasaperform mhlawumbe ngokuthi athi yene hayibo ukuvuka kanjani uyena osesho uqala bheke uqala zenyanga uthi akho umuntu mawuthi kanjani siyohlala usuku lonke uhambe sekumnyama after 9 into kanjalo. But ngiyengizwe kuthiwa I challenge ukuthi mangabe mina sesijabulisile noSendi uzofuna ukuyijambisa ukuthi hayi no kahle hle uNtokozo sesiyesana ekamereni. Abanye bayakwenza, mina I don't do it. Yabo nje especially so no, your experience You don't kiss and tell. Okay. You Yes, don't I kiss and tell. have experienced a lot of afternoon guys. Shame bandla abanye abantu ngasekhaya besebenzama nathi ba hook up nami ngoba bethi uSendi uyasekwenzakala. So there was this guy we used to like hook up naye like a lot like hook up. So there's other time ngibiza abangani bami mina ngoba ngiphuza utshwala bengigroove, I was always with the bad girls amantombazane nje. Sambe samsosha ibhadu yeah, well ngiyasawubiza igama lesifebe ngiseduze kwama wami. So umuntu aveda so angimnakile angijumpisa angaze ngijumpisa vele aveda so umuntu kube yena ongibhekukelayo yabo. Mina ke ngumuntu ngasekhaya very much well accepted nanokuthi abantu bayangiunderstand abangithanda nje yabo. Vede ngibona ukuthi yabo lo ku territory yami ngiyangenze lutho vele ithina sifike notshwala la angivede ngihlaphaza indaba yabo ethi uyangibhekukela vede asuka athi mina yena ethena hayi indaba na Steve kanjani lokhu ngibuka mina ngilala netabane kanje ngavede ngabiza wonke sekuseni section morning bang ngabiza wonke umuntu nganciphisa irate ngathi ngathi ufuna ukukhuluma uthini wena wathi yena ngisisona isitaba ngathi mina ayikahle wena ukhanyelwa kanjani pho wawumfaka kanjani enqeni zabo ngasisona isitaba ungafuni ukuthi ngikhuluma izinto ngabe ngichaza indlela ukuthi imi kanjani, but I was not that type of person uyena ongihlokolozile. Sometimes umuntu usuke eputshuza ngoba Can I say something? No, we can move on to Aluta. Oh, okay. Aluta. Yeah. We have had an interview Yes, with you. yeah.
And I think abantu bangakwazi, that's the reason ngicela ukubuka the whole interview where you shared your journey. But for the purpose of today, briefly, for umuntu ozohamba ayoyibuka episode. I think maybe what I can say is that just go and watch that episode. It's gonna take you from my A to Z. From ukusuka kwami nokuhlala lana. I think some of the things nithintile lana, the concept of self-identifying. Usendu Tena, he's from a feminine gay man who was cross-dressing to a gay man. It speaks of the fluidity of gender. And that's one of the things that makes us feel very, even now, after 9, it speaks of the fluidity of gender. But at the same time, how society punishes us for self-exploring. Yeah, because it's like we are punished ukuthi wena uzama ukuyithola. We are punished ukuthi wena uzama ukuyijabulisa ngalezi zinto oyifunayo wena. So it speaks of a society which is very highly controlling. And as a result, it breeds these split personalities because people wear masks. Nje besho senda uthi after 9 baningi abafana bashelayo guys, bashela abafana. That we cannot deny. Yabo. But we don't expose them because we understand that society will punish them. Yabo. But it takes a for mina John Novanangeko out. But I buried my partner 2 weeks ago. Akekho umuntu bengazi endaweni. Bonke mama bendaweni bebetha umntanami siwezwile ukuthi kwenzakaleni. Beze ekhaya bezongikhalisa. Yabo, I'm that type of person. So it depends on the individual ukuthi wena. Mina I'm secure in myself. And I want to match that with somebody who's secured. Yabo. Because mangi match nomuntu secured, then I don't have to have split personality where mangi nayo ongiphambi kwabantu sekufuneka manje silokho khona omunye nje ongasekhaya kade saqala ukutamatana yabo. And sahlukana khathi sengena ku relationship noba benganyama. But every time yabona nje masihlangana uvesanathi noma athi mayihamba nomuntu nami ngithi kanje yabo siyathukana because he's not able to go out and be himself. And I told him straight, so I think part of it is people go back to that first episode that I did. It will take you to the dynamics of what is this fluidity as Kulumangai. We are forever finding ourselves. Yabonje na ngikhula mina ngithanda abafana baskini. But manje ngisabathanda baskini sengithanda bachapi. Hawu angina-chance. Ukhona umkhaba hawu. Ngifuna umkhaba. But what I'm saying is that we find ourselves. Even nalaba ba straight manje laba ba afternoon manje, but in the next 5-10 years when they've gone their financial independence sebe movile away from ekhaya, you would find this bazofika sebefika nomuntu wesilisa. Kube sengazi ukuthi chawu kanti unje wena ushintshe nini cha ubekwenza. Just like all of us nathi besikwenza sifihla sikhula. Like we grew up hiding it because we were going to be punished. Something okhuluma ngayo alotha. I think kunina nonke nizobona ukuthi sithatha siyisa kiphi I direction le question engifaka manje. Now ukhuluma ngokuthi abanye they want or to have an experience with you alotha kodwa abafuni kwazi. You understand? Abanye they want an experience with you, Sandy, but abafuni kwazi. Now, would you say it's because bane mizwa a hidden, no, it's purely wanting to explore? Because there are people who empilweni want to try out that. I just want to, for example, kunomuntu owabhema ama drugs. Ngenxa yokuthi ufuna ukuexplore then mase bahooked. Yeah. I think again I will push abantu to please go and watch that first episode. Because in that first episode I broke down the 4 concepts of gender and sexual diversity. Nga mention ukuthi khona biological sex, nga mention ukuthi khona gender identity, nga mention ukuthi khona sexual orientation. Ngase nga mention ukuthi khona into sexual practice, where sex is not linked with who you are.
because we can have sex with our fingers ungangikopha ngichame yabo singa have sex ngolimo ngingathatha ucucumber ngizenze. So it has nothing to do because we all have fingers. Sonke sinolimo. Sonke sinendebe. And it doesn't mean ukuthi mawungena lipipi ngeke uzumchamisa umuntu. Uyachama umuntu ngomunye uyachama. So it speaks of this concept that we understand ukuthi sometimes sex is just sex. And sometimes uyakhalela umuntu. Njengoba usukhalela nje anybody. Ukubona intombazane uyibona ukuthi azamabela amahle. Owazwa nesmile esihle. Ukhale ngizokushaya wena. Nake ufuna ukunceda. So what I'm trying to say is that kuba bonke labantu, it could be an element of saying, remember, we find ourselves by projecting ourselves. We need to throw something out there and for that feedback to come back to give us a sense of who we are. Yabo. Ma umuntu omube emphakathini uyabeza abantu ekuthiwa ichawuda mfethu usikhotheni. Then in a sense when awuyibona usikhotheni noma wakhe akubona usikhotheni ubona ingane yakhe. Yabo. Umuntu omthandayo ubona usithandwa sakho. But we find ourselves in other people. So for some people basuke be explore. But exploring is a conscientization, because once you taste something, it's like mawutshontshile waba successful. The likelihood of you launch again is very high because you got away with it and you enjoyed it and it served a particular purpose. So nalana, I'm sure lelo after nanikhuluma ngalo akona kokuqala kwesibili kuyenzeka nje ukuthi manihlangana boo yabo, because this person is one running away from society which is very judgmental. Kahle la ninkinga kahle la, it's not the individual. The individual is trying to find themselves. They're trying to find ukuthi whether they like this or not. And it has no emotional attachment. Again, abantu babuyele first episode kumezo understand ukuthi sexual orientation is an emotional attachment. But gender identity is who you are. These are very challenging concepts, and I think for the benefits of this episode, ngathi bangaqala lapha khona mase bebuka nale kuzokwazi ukulink ukuthi okay foundation siqale bisafika la. So some people are really exploring bazama ukuyithola. Nokuthi ke phela mfethu we don't want to beat behind the bush. Dating same sex is much better because same sex understand who you are. Yabo nje, must ask any girl who's dated a lesbian ophuma kubafana aphinde buyele kubafana, because leyo ntombazane yami understand yazi ukuthi which part of clitoris emnandi ikephi la kufanele iliphi side lebele la kufanele kuncele khona. Yabo, similarly with umuntu wesilisa, if you have a body of a man uzohlangana nomunye umuntu wesilisa, that person will give you the best pleasure because they're basically pleasuring themselves. They know how to teach you because now bathinta lapho bayazi. So in essence, once you go there, you get hooked in a way. Yabo, but because it's forbidden fruit, because society basinikeza lesi stigma sokuthi sibahambisa abantu abambi sibuka negatively nje. Yabo ukuthi amshuthi and nabanye abanenkolo namademoni abanye sine mental health siyahlanya. So a perception of who we are is always tainted by imphakathi, such that again they punish people for exploring who they are. Mina njengasekhaya abaningi abafana ngibaziya abalale namagay, baningi abafana abakuma cross relationships where unoma wengane or ushadile kodwa usalala uyachofoza la emaqandeni because uyayithanda lento, but umphakathi awumvumeli. It's the very few, your Alutas and Sandys, who will go against the status quo. And my partner who went against the status quo was straight in the damn straight. Ibine ntombi njone ntombi bengumamkhulu entombini. Yabo. So, and I was the matriarch. Every girl knew ukuthi khona mina because mina ngafika kuqala. Yabo. But he was brave enough to say I love you and I love them and we'll make it work somehow. But very few are able to have Leo internal power. You go against a society, because remember, going against society means that you'll be shamed. Uzoxoshwa ekhaya, uzoncisha imali. Ma uyofuna umsebenzi kuzothiwa uzofika uyiqhokela ingubani kuthiwa kodwa yini yona le ungaqashwa noqashwa. So sometimes people have to conform just so that they can survive. Sure.
I have a couple of follow-up questions on some of the things that have been said. I think to follow up, maybe ngicela ukubuyela kuVuyo. Vuyo, I'm not sure uchazile ukuthi kwenzakalani wena and how you discovered yourself. But I'm not sure I have a full understanding of ukuthi kusho ukuthini ukuthi umuntu intersex. So ngiyasola ukuthi nasekhaya mhlawumbe khona confused njengami. Uma ungasichazela nje ngendlela enga-understand yonke umuntu kusho ukuthini ukuthi umuntu intersex. Ukuthi umuntu intersex kusho ukuthi lowo muntu loyo asithi njengami nje njengoba ngazalwa ngiyintombazana, but ngaphakathi ama inside wami kunama male organs, Amasende. Yes, amasende. Lokhu mina ngangingakwazi ngathola ngo Chris, but uChris naye engatsho ba kunjalo, but ethi uma ebuka isituation le eyesibeletho ijwayele ukwenzeka kubantu abanjalo aba intersect, akusho ukuthi yena it's a mix of ngaphandle kumuntu wesifazane, kumuntu wesifazane aphinde ngaphakathi abe ngumuntu wesifazane ongaphelelanga abe bese bafuthi namasende. Like leyo nto itholakele ize yafakazelwa ngesikhathi okokuqala kwi operation yami le enkulu yokugcina le eyayikhipha kwaSani. After usukhishiwe ilento isibeletho nazo zonke lezi zinto, baya expect ukuthi kufanele bakunikeze kuthiwa yini amaphilisi ekuthiwa yini engakhohlwa amaphilisi ama-hormones ngikhohlwa igama lawo kuthiwa yini unamagama negama lakhona nje ababiza ngakhona kodwa ngawokwenza ukuthi ama-hormones wakho abuye ukwazi ukuba uzizwe ukuthi nawe umuntu yabo. Hormonal therapy. So ngoba washo udokotela wathi into ezokwenzeka uzoba nama hot flashes because awusenazo izinto ebezikulekelela kuma hormones. So sizokunikeza i-treatment ezokwenza ukuthi ubuyele esimweni. So nganginikeza 6 months athi ngibuye ngabuyela kuyena after 6 months. Ngamtshela ukuthi no angizwa lutho yazi, actually mina I'm feeling fine. Kunakuqala ekuqaleni bengingazazi nokuthi ngiyini nje impilo yami nje bengingaphila impilo ngathi noma ngiyena umuntu kodwa ngiyaphila kodwa ngiyena umuntu nje. So now nami ngiyazibona ngumuntu kunama feelings manje abuyile and abuye ngeyinkani. Athi ke udokotela hayi mhlambe kungenzeka ukuthi cha yabo sazobuye kubuye. So babe sebengithatha ama test amagazi ke mase kubuye amagazi kutholakala ukuthi i-testosterone yami it's very high instead of estrogen. In fact i-testosterone ibuye iyenze yona futhi i-estrogen. Shuthi i-testosterone yami i-acting into ezu2 ifike kube i-testosterone iphinde futhi is-convert i-acte ibe yi-progesterone yabo, because lapho wathi udokotela wathi la progesterone nayo iyadingeka kufanele be nayo but i-progesterone yakho it's low. Sizozama ukuthi sikhuphule sehlise ilento i-testosterone yakho. Bazama ke but it didn't work. Ayehlika nge-testosterone kodwa ilo ngoba
3 point something estrogen. I-testosterone iwu-14. Sure. So wathi hayi ngoba akukho la ukhala khona uthi kukhona into engahambi kahle uzobela ufika nje siloko sithi ibheka lento yakho kusho ukuthi ngaze ngaphuma ke kuyena kungekho into engikhathazayo wangikhipha wangisa kwilento kwi-esibhedlela ukuthi ngihambe iklinikhi esibhedlela lapha e-Euro bamane bengichecka ukuthi ihamba kanjani lapha emshiyeni. So emshiyeni bayithola ukuthi yayisikhuphukile ke manje futhi isiwu-17 i-testosterone. Iloko isa right yona ise within the limit estrogen. Sure. So lapha emshiyeni base bengithumela Albert Luthuli. Albert Luthuli ke base be mahlangana nomunye nje udokotela ospecializeayo kalezi zinto wathi yena aka understand ukuthi why befuna ilento obona babhala lapha yabathi bacela bangichecke nala ngaphakathi ukuthi what is going on. So wathi yena bathi wathula dokotela understand ukuthi why bethi bafuna kwehle ngihliselwe ilento i-testosterone kuba i-right. Ngithi ke mina ibi high iwu-17 wathi lena usela njengoba itesta nje itestile ilento iwu-14 i-right, it's within the limits. So wase bengichecka ke la ngaphakathi so bathola ukuthi ya akhona amalento akhona amasenda la ngaphakathi iwona la khiqiza le-testosterone. So that is why ke sengigcina sengithi ke ushuthi ke uChris wayiqinisile ukuthi I'm intersex. Sure. You've just given the definition. What was it? Yes. You've just Yes. like, Oh, yes. like you've just given us a practical one. No, thanks for that for you. And then in terms of so identify njengamanje as intersex. Kodwa lokho kusho ukuthini umuntu wesilisa when I get the introduction when I came to you I said say you might have noticed that. So does that mean umuntu wesilisa or what does it mean? Mina angizisho ukuthi i-intersex intersex ngathi yinto into eyenzekile kumina ngiz-identify as umuntu wesilisa. Okay. Mina ngumuntu wesilisa njengoba nasekuqaleni ngangifuna ukuba ubaba mangena ubaba ngibe ingane. Yes. Yabo. Just a question from me. Cause lezi zinto ngithi mangabe sihleli ku debate siyaziphika. As abantu. Yeah. Phela sikhuluma amaqiniso. Yeah, ayikho lento. Bayasenzisa laba. Njalo uNkulunkulu kanje. Mina khona umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Yeah. So siyayiphika. So ngithe mangikubona siqala ukubonana ufika la eminyango nganothisa ngisho ukuthi unanentshebe. Manje usuvezile ukuthi ukhule emphakathini wazwa uyintombazane up until le journey yaqala from 18 years. Intshebe isivelele kwenzakaleni if ungangitshela nje. Okay. Ngesikhathi ngilento ngise Maritzburg lapha ku Chris. Ilanga qala khona i-transitioning yami. Ngasebenzisa i-testosterone. Kwathi okay iyona indlela yokulento. So kwahamba ngasebenzisa but dololo intshebe ingaphumi and nubuya nawe uyakhumbula nawe ukuthi bengina intshebe. Yeah, ngiyakhumbula sister.
ikwenzekile ke ukhona la khumbula ngesikhathi singenayo i-testosterone iphelile. Ngiyakhumbula. Yes, ngaqala lapho ke mina ongabusayisebenzisa i-testosterone. Okay. And mina kwafika vele ukuthi hayi angaze because i-testosterone iye yaphela yathi iba khona endaweni ezibizayo uthola kufanele uyithenge imali ebizayo. So mina at that time bengisokola since ngaphelelwa umsebenzi, so bengakwazi ukuthenga ile testosterone. Ngoba ngiyakhumbula khona umzamo kangangawuzama ukuthi ngiyithole le etholakalayo but it wasn't very. So ngathi hayi fine senginakho lokuthi vele mina ngagcina ngikuthiwa nginayo testosterone. Yeah, Yes. khona try. So awuthi ke ngibone ukuthi kuzokwenzakalani. So mangayiphu and yayingigulisa yazi le testosterone. Engiphathisa ngeqolo. Angiphethe lihlezi ngiphethe liqolo. Kodwa ngingazi mina ukuthi iyona. But after ngiyekile ngaqala nje ngaba right. Emva kwaloko ke nami ngithe ngiyabona useyavela lo. Baf. Uyayivelela. And I'm fine. Angisebenzisi testosterone ngisayisebenzisa. Iyayivelela nje. And nasemzimbeni and lapha le elento le ethengwayo bingikhuluphalisa. Bingenza ngikhuluphale. And la esifubeni kube no so ukhona ke omunye ngoba ngingumuntu othanda ukugooglisha ngiloko ngicabanga ukuthi khona into ekuthiwa kunama organic things bekhona nama chemical. So ngibuza ke ukuthi ngingayithola kuphi into engizothi maye ngidle ngibooste hayi ukuthi ngithenge ngifake lefa kwayo because ngiyazazi ukuthi ikhona but ke only to boost ngento edliwayo yabo organic So yini ozobuyibooster? yo ne testosterone phela. So ngaba nalomqondo nje ukuthi kufanele ngidle izinto njengamakinati yabo amakinati ayiboost testosterone. Yes konke lokho kunye ukudla noma broccoli yabo izinto ezinjalo. So kukhona nokunye ukuthi angikwazi ke ukuboost testosterone but kumina angathi akukho healthy kakhulu ukuyisebenzisa le dokotela. Mhlawumbe ngikubuza we just if you don't mind. Yeah, go ahead. Yeah, do you think ukuthi the activation of testosterone was because usuwa removile female organs or ovaries and uterus, because obviously they were producing estrogen, yes, which would block, yes, because they serve as a blocker to your testosterone. Do you yes, think? I think ilento engisho ngithi yabona njengoba ngithi mina after sekukhishiwe because kwasekubolile nje, after sekukhishiwe lokho ngavele nje ngaba right, ngaba ngumuntu right. Yabona mina la esiswini la sasimnyama isisu sami singafani nomzimba wami, nezinqa zimnyama singafani nomzimba wami, but after sekukhishwa konke lokho ngavele ngagezeka nje ngaba clean nje ngaba right, waba ne hormonal balance basically in a way. Yes. Yeah, because ubungasadingile ukuthi yeah ngiyayuza into eshoyo, which is quite revolutionary, because I mean just imagine you've got both mechanism that produces both hormones at the same time. It's conflictual because at the end of the day you're supposed to have one. Yeah. So mawuzoba nathi kufanele ube ne-discoloration, because those are all part of hormonal imbalance challenges that you might have. And I think we don't have so much of these conversations around this, and thank you for sharing. Yeah, I think this is very sensitive. I've traveled with a lot of intersex people, but I've been very sensitive and scared to ask these questions, because to an extent it feels like I'm violating their boundaries and space. Yeah, but you sharing this video is very helpful. We siyafundisa ngokuthi kunama different intersex variations, up to about 43 different types of variations, you know. One could be ukuthi une vagina, but la kukhona khona ubhontshisi kune developing penis. Abanye bake badlala ke bathi extended clit. Yabo mabedlala, but essentially khona osisi abaningi
uthothi banobhombom ubhontshisi mkhudlwana kunalendlela yobhontshisi kufanele ube yiyona aba understand it by intersex because lapho sekudevelopa i-penis it's just that I protrude but ilo bhontshisi nokuthi yona isuke isabanjwe yilezi yanyama yes yabo uma ingasi release kulezi yanyama ingakhula yes ukuthi totolozi yabo kodwa abaningi bayithatha ibhontshisi lo kanti cha yabo Mvuyo, I'm going to ask a question, and again, you more than welcome not to answer the question if it makes you uncomfortable in any way. So right now, what private parts do you have? Okay, right now angaka transition as a bottom angaka yenzi Okay. but nginayo lento ayishoyo ubhumbum lo awusho la kubhontshisi ukhule uye wakhula kakhulu kodwa uqala kwami ukusebenzisa buvela umkhulu wona kodwa wakhula kakhulu uqala kwami ukusebenzisa le ntuka le i-testo le chemical then usakhula ke namanje. Yeah, because obviously angithi usufita into testosterone which iyona idingayo vele to develop. There's another trans man this is traveling I say Eastern Cape who I mean intersex man ngimusho ngegama because obviously asikhulumanga naye yabo but I know he's gone the journey because lento into enzakalayo is that obviously kufuneka khona into ekuthiwa njengoba transition usuke aligner usuke usihambisa lento ngalendlela wena ozizwa ngayo noyibona ngayo so even noma unayo imomozi but when you gravitate towards male it means that makwenza ama-operation udokotela especially mase reach over 18 when you are able to sign and you've gone through therapy nje beshilo because all those things have to be taken into consideration. It means that you are then best suited to say yes nguvuyo ngizalwe nginemomozi ngazalwa nginamasende ngaphakathi but njengoba nguvuyo mina ngibona ngumuntu wesilisa. So the process of aligning is that odokotela and psychologist needs to take you through ukuthi do you understand what it means to be a man? Because obviously you're living in two worlds. Do you understand that you're going to be having testosterone zokuchitha kanjani egazini yabo and so forth? Then law endocrinologist, urologist, then their duty is to say let's now get to a space where we operate. Sesikwenzele kwama-hormones angithi nje badedla ama-hormonal therapy ukuthi utestosterone wakho ubhoosteke manje sekumele si-operate-ke ukuthi-ke nje buthona umuntu wesilisa asikhipheke ibeletho noma ovaries so that you stop the production of estrogen akeke si-operate-ke because futhi ngcono uma ukuthi unayo extended clit bayibiza nge-extended clit unayo leyo totoloze ekhula lapho because it's very difficult to create a penis because the penis in our muscles. So the process of it, mabantu mabe aligner, iba twofold. Njangisho tsike samba noyeda oyenze Eastern Cape kwenza kuthiwa i-phyloplasty ne? It's called phyloplasty. Where bakhatha inyama it's either bayikhatha la noma bayikhatha ithangeni. Mase constructwa itotolozi lakho nakhona inkomozi. That's the first step. And obviously at that point it just serves as a tool to chama and also just to ulibone silicone alivuki. Then follow-ups the second step once it's healed, Leo first surgery. Then you can then go and put a pump to make it rise because obviously you cannot fabricate ama muscles. Yabo. For a person like or ungaba nalo elizoba lincane livuye kodwa lizoba lincane. Yabo. So already if etuvuyo yes unalo udokotela will have that conversation of ukuthi do you want us to now redirect all these vaginal things and then just leave that penis so it's functional and serves the purpose that it needs to serve,
or you want to undergo a full phalloplasty surgery where ku remove ama uterus or bani or yonke into mase constructwa le penis le, and then kukhamba kwesikhathi uphinde futhi ubuye usuzofaka ke the pump, which a pump is not exceptional to only intersex or transgender men. Nabantu besilisa who have erectile dysfunction, who have issues down there, sometimes use that as a tool so that they can regain their manhood. I don't know if it put things into perspective. Hey, mina ngiyicabanga indaba ye-surgery. But mina angazi kunalento engitshela ukuthi if ngingenza mhlambe le yokurelease ama muscles ilento ingakhula futhi ingathola yokuthi ikhule kakhulu ke manje, because iyakhula even though ibanjwe ngalama muscles but iyakhula. So ngiyacabanga ukuthi mangasaku release lama muscles kuthiwa yini kambe le release ama muscles. I'm not too sure. Ngaze imetho bani dosh bani. Yeah, leyo process leyo ifalasi le ngiyayisaba because mina iyashaya manje. What if manje sengizofaka no pump izobe ingase izoshaya kanjani? Yeah, I mean it would be nice to have in the next episode. Mina ngiyayizwa eyami iyashaya. Oseyenzile surgery. Yes. Yeah. So mawuthi yashaya usho ukuthi uyaqhanyelwa. Ngiyaqhanyelwa futhi ngiyakwazi ukulala nomuntu. Oh, Wow. Oh, so through ngoba usebenzise item athi extended. That's a colloquial see ngiyangizwa nje on the street to extended clit. Oh, okay. Because I think but extended clit because la kumele khona ubhontshisi ila kusuka ku developer khona ipenis. Okay. But so back to you Vuyo. So uthi ke wena unayo ipenis if ungayibeka kanjalo. But ke le la ekufanele la ekubhontshisi khona kukhona yona but ayinkulwanga njengale normal but ikhona iprotrude iyakwazi ukwenza umsebenzi ofanele upenetrate and befane penetrate. Okay. And mina I feel like ukuthi uma ngabe inga release because uma ngabe iqhanyela iyaphuma impela iphume izipequ kithi uphume nekhinqi yabo. But ubone ukuthi ikhona into eyibambile la ngemuva khona into eyibambile yabo. So at least it means ngoba uma ubamba uthi uyeza ukuthi wona iyahamba la ngaphakathi yayizi ubunani naye yabo. But khona la muscles ayibambile. So mina ngikholela ukuthi uma kungase ku release lama muscle ayibambile ingakhula more. Mshuthi kahle it's like how we do lokhuzana male to female vaginoplasty because kwenzo penile inversion mshuthi ingaphakathi kwena more. So it's you inverting it from ngaphakathi ukuthi uyikhiphele ngaphandle so that ingeke isaba confined. Imanje ayikwazi yazi uyizwa ukuthi iyafuquza khona la ngaphakathi. Kodwa manje ayikwazi ukuthi kunalama muscle ayibambile ukuthi ingadluleli ngale. Ngiyakuzwa. Yeah, I'd like us to move on to an interesting question. Ngizocela ukuthi usize ngalombuzo Gugu. Okay. But before I try to give because I asked, when Usain was quite clear that he recognizes as him. And you lesbian, is it she, her, or is it him, her, him? She, in fact, she. Okay, cool. And then what are the misconceptions that the society has about the LGBTQI plus community? So what is it that people are saying? Yeah, mina ngizokhuluma nje ngokwamfethu ukubhekana nami yabo. Abantu bayathanda ukuthi sizenza abafana. Awukwazi ukuzenza into wazi kahle ukuthi ngeke uzobe yona. Yabona, okay asifani ke mina mfethu angiyiboni
mhlambe ngidla ama-hormones kanjani kunenkinga ukuthi ngintombazane ngiyakuthanda lokho ngithanda abanye amantombazane kodwa hayi ngize ngiyishintshe ubulili bami unenkinga ukuthi kanje so anginenkinga umuntu uma ngibiza ngoshina ngiyazazi ukuthi ngintombazane angifuni futhi ukushintsha but ngi-comfortable ngokuthi nje ngiqoke into zabafana ngijule namanye amantombazane ikona lokho kuphela ngoba angeke ngize ngizenze umfana ngoba ngiyazi ngize ngiboyela futhi angifuni ukuboyela ngihappy ngalokho ngikhona mina yabo asifani futhi njengoba naye istory sakhe nami ngistory sami bakhona futhi abanye abakanjengami ke abangaqala from scratch abangazi babe ne-experience kanje bafuna ukuyoshintsha mhlambe babe namabele bawushintsha bawukhipha amabele babe namapenis yonke lezo zinto lezo asifani sinama-experiences awafani. Sure. Cool. No, thanks for that. Cool. Sandy, same question. Ukuthi Misconceptions people have about people of who are part of the LGBTQ. Oh, okay. Elokuthi alivuke. Yo, lento guys kade sasihlezi sizama ukuyichaza abantu indaba bangaunderstand umuntu onjani onento engavuki. Iyavuka guys. Iyavuka but ivuka uvukela umuntu ekumele uthi imvukele. So obviously I mean umuntu wesifazane uyakhumula phambi kwami angibi nalutho, right? Owesilisa liyavuka but not just anyone. Abanye abantu fanele bakwazi futhi ungakhumula nje ukhumula unjani umuntu wakhona uyimodel eyaziwayo ungabi nandaba nalokho mhlawumbe nje kuqhamuka omunye utaxi driver uthize but because mina ikushuthi nizovukela yena yabo So attracted to you. Yeah nanokuthini nanokuphi futhi nalento le isihlama ukushuthi phela all the time zihlezi nginuka isihlama no guys akunuka isihlama phela mhlawumbe yabo nje mama usakhula usamncane lucky enough manje sekusokhona gay center in and I'm glad ukuthi nami ngafika kuleyo season ukuthi gay center ngathenda gay center and actually ngikhulele ezandleni ezifana njengabantu abafana no-Alutha who I consider my godmother because yena ongikhulisile in terms of the LGBTQI community khona gay center bayafundisana o-Alutha uyafundiswana about buyisana ama-movie ama-sex styles even the terms uyabona nje igay yaselokishini ingakho mina ngimi-understand umuntu oqhamuka igay eqhamuka emakhaya uma iza la eThekwini ihlukile there's completely different things like ukuthi khona ama-terms kanti kuyachathwa thothi khona i-bottom nje eqhamukela emakhaya ayazi ukuthi kahle kahle fanele kuyachathwa ayazi ukuthi kahle kahle uyayithola ingculazi uyayithola abazi ukuthi fanele ukuthi uchathe mhlambe before having sex ukuthi phela mhlambe ukuthi kube clean abanye mhlambe there are people in Manguzi nje abangazi ukuthi kuyalubricatewa yabona sengibe ngidabukile abazi but fortunately laba abakhula manje there are people like Alutha Gay and Lesbian Center the information is out there yabo yeah Ngasicela ukudedela lokho kwaSindi mfethu nami ekhuleni kwami nginganabo ngisho abangala bama-lesbian yabo angazi nanokuthi ngenzani so ngasizwa yiyona i-gay center le ukuthi ngizazi ukuthi ngumuntu kanjani kahle kahle yeah ngasizwa yiyona kakhulu because angazi nje ngangenabo ngisho umngane even ngisho nasekhaya bethukile ukuthi ngithathe so ngangibiza nge-tomboy Okay. which angiyona i-tomboy yabo mobona umuntu kanje nganje yenzeka intombazane igqoke sokwabafana ithandana nabafana i-tomboy ke le mina ngisonde enhlobo bafaneni yabo ngiye-lesbian yabo kuyenzeka abanye abantu bathi mugqoka kanje i-tomboy asiwana sonke ama-tomboy mothana namantombazane uyi-lesbian Okay. awulona i-tomboy angithandi futhi ukubiza nge-tomboy. Sure. Yes, well, you wanna add something? Yeah, I wanna add kuloko akusho nami ukukhula kwami ngikhule ngiyi-tomboy. I was a tomboy. But mina-ke ngangazi uba i-tomboy yini but ngangazi ukuthi umuntu owenza njengami because ngikhula ngangikhatha nje njengabafana ngigqoke into zabafana ngibona ngumfana nje so ngazi ukuthi nje I'm a tomboy but bengazi ukuthi i-tomboy iyona iyakwazi ukulala namadwafana ngangiyitshela ukuthi i-tomboy ngaleso sikhathi ngumuntu
ozizwa kanje ngale ndlela engizizwa ngayo. Also ngifuna ukuthi ngik-add nje it doesn't mean ukuthi when I having sex with another man you are gay. Abanye abantu futhi baku-understand lokho. Khona abantu aba-curious abafana nje abantu abagangile nje bona Yeah. mina I remember there was a time when khona omunye umfana sekwangithinta wangithi oh Sandy unjani manje yazi ngiyafisa ukuthi ngike ngizame mina ngiloma wengane kanje ngiyafisa ukuthi ngike ngizame kanje please come akekho umuntu engingakwazi ukuthi ngilo I don't know any other gay yabo. I said no, okay, he was good looking kanje that's man, let's go and do it yabo. But when we got there he couldn't do it. He couldn't do it at all. Yabo nje lento lo abantu bethe oh akekho umfana straight. No man, like it's all in the mind as well. Yabo he couldn't do it. Alivukanga ngisho ezama ukwenzani shame ngagcina sengumdabukele. Eselokho eyisola ethi awusende yaxolisa mfethu kuzisalamala. But no man, it's fine. Like I'm okay with that. Phela abantu banelento lokuthi oh phela abantu vele zifunele or ini. Oh sengathi oh shame. Yabo nje kuthetha lesi stage ukuthi ngiyeza uthana usashona ngisho ukuthi Nkosi yambandla yabo. There are people abakanjalo ukuthola ukuthi ene no kahle lo muntu lona befuna ukuthi ayigangele nje. I think one of just to add in the conversation of these misconceptions, and I think I was fighting with Sandy and this is Ala Endleleni, is how we have been perceived as objects of experiment, where if a person wants to find themselves, they go to a gay person. Yeah, but if a person wants a fetish, I'm a transgender, I get trans shame. We have a lot of guys who just want to fit like kunjani. Especially for we trans mina ngisho I'm a woman that transgender experience. Angise yini transgender, angiyona transgender. But for transgender women who still have a penis, a lot of men get fascinated. What it's like to sleep with a man with breast. What it's like to, and that really kind of dehumanizes. Yes, dehumanize, because it places us in a position to be objects rather than human beings. At the same time, ngiyathanda ukuthi ngiphinde ngireflect on our community and say we need to normalize our existence to a point where we do not see ourselves as transgender, lesbian, gay, bisexual, but it's ngabantu. Because for as long as we put forth these labels, it means that people start seeing us as those labels, and it takes away from us being humans. Yabo, we have to live outside of sex, guys. Yabona nje ngifuna ukuyithethisa. Asibona ama-sexual beings kuphela. Mina I'm a mother. Yabo, I'm a mother. Ngirana a household. Nginomuzi. Ngiphume emendweni. So to speak, noma ngashadanga formally, but I'm coming from langumfazi womuntu for 14 years. But every time when I see and go online, it's always about groove culture. It's always about sex. It's always about the most superficial things. And I think we need to start changing the narrative. Yokuthi indlela nathi siyiportraya ngazo. Ayibe such that ukuthi inikeza abantu ukuthi no, these people are just not sexual beings. But they are also mothers, they are business people, they are leaders, they are pastors. Those narratives we hardly see. Maungena social media manje, you'll see a lot of stories about how usulale kanjani. And we need to at some point. I know ukuthi our existence is premised on ucansi because obviously this is all about gender. Yeah. But we are bigger than that. And I think those are some of the things that we really need to hit on the head. Sure. Before there was, I know there was a question. Before I just have, based on what you just said, Alita, something popped up in my mind. I was talking to someone about this episode that we're going to have, and this person is lesbian. And she said to me, yeah, we like gays. But no, we don't like trans. Yeah, that's someone who's lesbian. And then that made me think, so we are talking about discrimination and outside, from outside and misconceptions that was from outside.
But how is that within the community? Yabona nje I problematic leyo Ntokozo. Ngingasho ukuthi trans often are placed at the bottom of the barrel. But they are the forefront of the struggle. Every time you go to any pride or every time you go to anywhere, the only person you're going to see who go to LGBT is a trans person. Because umuntu gay or lesbian or bisexual, they are themselves. Usanje mawuhlangana emgaqweni ngeke uze uthi gay. But mawuhlangana nami in a dress, you'll be able to say, oh, this is a so even nama march, okunake if you go to any pictures, apostiwe or ama march akhona, phambili khona ama trans. It speaks to even just celebrating Pride Month. People don't talk about how much value trans people have added because even go back on the Pride Month was because of transgender people. One of them was Marsha P. Henson, Emeliga in 1969 when the riot happened. Trans people were at the forefront because obviously we are the most visible. Yabo umuntu bisexual akulula umbone because uzombona wanakhe senomuntu ukuthi oh ujola kanje but emgwaqweni you see me as a trans and you identify me. So we have become the faces of that. But into khona ke is such that kunale hierarchy. Gay men once waba too feminine usugay kakhulu. But it's not an issue of ukuthi gay kakhulu, it's an issue of saying mina nginenkinga ye-homosexuality yami so mangibona ngihamba nami shuthi kuzobona ukuthi ngigay. But they project it to other people and then in so do minimize their existence. Same thing with ama-lesbian. Khona ama-lesbian lama siwabuza ukuthi how lesbian njani izothi lo avethanda ukuzenza umfana. Uyangicika lo avezenza umfana kanti ngiyi-lesbian. Santi ama-lesbian yini? You are a lesbian. You can be a butch lesbian, a stud, a feminine, lipstick lesbian. But it doesn't mean ukuthi wena manje sekufuna wanakho usubona umuntu ohlukile kunawe. Kahle what they are doing is exactly what the straight people are doing to us. We are finding the weakest person in the room and then we project and then take out our anger on them because that's seemingly the easiest way to feel validated, to feel like you belong, to feel like when ungcono ngoba ukho feminine ukudlula mina. Ungcono ngoba wagqoka amaphento aluthe gqoka amaphento and ugqoka ama-under so wena you are more of a man than alutha. Yabo? So there is that big level of a discrimination within the community. It doesn't only exist within the LGBTI but it also exists within class. Yabo nje khona ama-gay kuthiwa nje omchamuzi. Yabo? Kanjalo yabo? Kube nabadala abadala i-youth khona nje i-gay ejwayele ukuposta uthoko ku-TikTok. Okay. Yo, the way the young gays were dissing uthoko ngoba usekhulile. So better anti omdala wenze njani. So we have an innate and I don't think it's an LGBTI problem. It's a human experience problem where we have an innate problem where we always have to project our own insecurities and then we also take away from other people's experience. Siba minimize khona sizokwazi ukuthi siyiphakamise. It's a bullying mentality. It exists across and uqinisile. Ikhona nje ama-trans nje angifuni ukuqamba amanga bayahleba basho njani osende nje mabegqoka ama-tight abo kuvela amasende kuthiwa kodwa wenze njani ke manje waputshuka isende uzoliyisaphi unesende vele. Hawu ngaze ngabatshela ngathi hayibo gazi ngizamile ukuliputshuka ukushutheka lokho eliputshuka. Yabo. Like when do we get to a place where we embrace imcondo yakho or embrace umkhaba wakho or embrace about. And if you don't like, I mean, for some of us, for me, I was experiencing a lot of dysphoria. That's why I went through the process and I said, I want Amabel. Kumnandi ukuthi ngone khothe oh futhi message zakho. Oh ngitshela how uyafila yena. Usiyakhala. Ngiyafila. How ngizonga ngafila kanjani because it's natural. It's not like ngihambe ngadokotela ngifaka amabele. No akho ipantshi ayikhulele wona ahambisana nokuthi abezokhula kanjani ngumuntu esifazane ekhaya. Nemomo zami iyafila nje kamnandi. Ngicabanga ngiwe alphabet gang kodwa nje benginakele kwami ngifuna ukuqamba mama. Mina I don't even have friends abama lesbian.
Bazo zonke lezi zinto zokuthi kuyajajwana kuyakhomekisa ama-lesbian ayathanda ukuba competition kufanele kube khona njalo uzoba ngcono eromini ngithanda leyo nto futhi mina ngithola ukuphila amantombazane nabafana ngoba ngithatha njengomuntu yabo akukho ekhanda ukuthi ngiyi-lesbian. Sekunama-lesbian amaningi-ke manje the conversation engingayihevi nini ukuthi niyalala nabafana, Yeah, especially mase yabona nama-lesbian amaningi Yeah. ayalala nabafana. kuyenzeka It's either for transactional makuphuzwa balale or just for sexual Ukhalela. pleasure. Bayalala Yeah. nabafana kodwa kune shame yokuthi bakufihle bafihle. ngobani kunale shame ukuthi oh mina vele ngilesbian futhi ngithandana namantombazane kuphela kanti kanti i-diversity society abantu basabe society kanti mfethu legama elithi B ku-LGBTQ limele u-bisexual. Yes. Uyakwazi ukuthi ulale nobulili bo-two siyakwazi lokho ngisho umfana ngisho uyintombazane kodwa ngazi indaba kwamantombazane bajajwe kakhulu kuyenzeka nami ufika umfana athi kumina awayazi nginentombi kanje ngawe ngithi akwazi ukuthi ube nentombi kanje ngawe u-bisexual lo muntu mina ngikho bisexual yabo ngithandela nje ipunani. kuphela. Yeah. But in Janyalala, and to an extent where there's a lot of cases that we've received of lesbian that were sexually assaulted because ngaleso sikhathi mhlambe bephuza wathola ukuthi ay ubengathandi wasegcina semdlengwe but bebekwenza before. Abanye it's nature. I think we must not take away ukuthi ngiyibona in crucifyana i-lesbian mesimith khona documentary nje ngishuthayo with one of the lesbians obutch Yeah. ufuna ukuba nengane ufuna ukuyithola nge-IVF kodwa ngathi umfana nje kamnandi yabo. Yeah. Thank you for the red grape ties. Anytime. So but we don't have these conversations in safe spaces because immediately if leyo lesbian iphuma ithi mina ngifuna ukuba nomntwana kuba nembuzo yazi abanye baze bathi awupho umithe kanjani ngoba phela uyi-lesbian unazo phela izinto zokumitha unayo imomozi unamaqanda if ethi yena ufuna ukumitha akamithe. That does not take them away from being a lesbian. Ngicela ukuthi ngi-add something ne when it comes to like discrimination within the gays. So because mina ngoba ngisho shame I'm very lucky ukuthi I got to explore different stages of my life and also got to mingle and actually be friends with different people within the LGBTQI gang. Yazi kunokwenza njani kunokuthi khona there's this group of gays ne bonke kubo bafihlile bahlale ema-res they are gay people ne they know how to behave a certain way. Most of them basonta kashembe nje asisho njalo. Yeah, most of them uthola ukuthi no I'm just making an example of a group of people uthola ukuthi basonta kashembe baqhamuka emakhaya a strict baqhamuka emakhaya bazofunda la eThekwini bayagida babezonyaza so bona they know how to like bazo discriminate babebona uSandy yabo nje mina I'm very loud, I'm very open ukuthi I'm gay in but fortunately ngithola I will blend in with like different people but babebona mina uthola ukuthi bangibone gay twin nakho uSandy lapho uyachikiza nababona the group of gays yabo within themselves bayazazi bona ukuthi ba gay ngizothi ngithi ngiyazama nje ukubingelela noma ngithi ngiyazama ukukhombisa ukuthi ngiyabazi base vele babhekele bonke. And then bese ngizothola i-message ethi mina ngeke bamba u1 so mabethi bamba u1 that's a language they use uthene Tone it down. iba nje iba straight bamba u1 bese hayibo ubamba u1 bengokwazi ukwenza lutho kanje yabo nabo lokho sebenginikela ukuthi hayibo sebengicwasile then we go to a POD which is a gay club. Umuntu useyafika useyangiphaphela para useyangiphaphela manje mina ngizomjabulela kanjani ade ngibone emini adenza ngale yandlela leyo to openly gay but because of i society nendlela zizobe ziningi nje I'm sure amagays emanazaretheni kodwa kuzoba khona labo abazobe ukuthi hayibo mbuke lo iglycerin uyifake kakhulu phela bafake iglycerin ukuze bayimisele iglycerin uyifake kakhulu oh lo mnazarethe ufake kancane uwe singahambi nalo hayi lo ngeke sikwazi ukugida naye ngoba it happens discrimination is just too much. Yeah. So I think le discrimination into endala and I think it's a isikhathi ukuthi even abantu who are so-called leaders of society bazothatha i-microphone bakhulume kwi-public platform basho izinto ezothusa into ejwayelekile. Just a quick one ngokwe-spiritual alignment what is your spiritual alignment?
Are you Christian? Uthetha idlozi so that you understand umbuzo wami. Mina mfethu I believe in both. Okay. Kahle mangikholeka ngoba ngikholeka angayikholeka shembe ngiyakholeka but ke ekhaya ngoba kunethempeli la khona ngimkelekile kodwa ngikwazi ukuya kamanye amathempeli. Okay. Yabo reason number 1 ngoba ngifake izinyo, number 2 nginethathu abanye mangiqhubha isiketi angeke uzongibona mhlambe kodwa abangaziyo. Yabo bayangibona mfethu so emadlozini noNkulunkulu nakuyena ushembe. ngiyakholela uNkulunkulu because ngikhuliswa ugogo bengihambisa esontweni. What uNkulunkulu looks like is not within the context of Christianity to me. I think it's just amandla lawa khona but ngisebenzisa uNkulunkulu neBhayibheli namanye amazwi as a common language that ngithi mangikhuluma mshuthi bazo understand because babe ngishiye naye. But I don't really know what God looks like or what it means to be Christian. I do have a spiritual side. So when you are most vulnerable and weak, where do you go? I mean ngiyakholelwa edlozini but I'm the type of person I think ekhuleni kwami sengidevelop a very strong understanding of neuropsychology. I mean neuroscience and psychology. So I'm able to go back within and soothe and find answers. But I pray. Ngiyamthanda uNkulunkulu. And also nasedlozini sayishisa impepho. Sayenza amasiko. So ngihamba kulokhu enginikezwe kona ekhaya ukuthi ngihambe nakho. But at the same time I've never had to find myself having to explain kulezo ipace ukuthi ngubani because ngokwami uNkulunkulu izumoya. And uNkulunkulu is no gender. So that's what basic therapy is. So nje ngiyakholela edlozini, ngiyakholela kuNkulunkulu whatever God looks like. Angeke ngisho ukuthi uNkulunkulu wase uJesu Kristu or whatever nje ngisho ukuthi uNkulunkulu ngaba umvela inqanqi. For me it's me worshiping ngithandaze ngoba ugogo wayethi makwenzeka isimo thandaza. Makunjanjani thandaza. Made shonela kuyacula kuyathandaza. Yabo so ngihamba ngalokho because mshuthi it means that ngidonsa lowo moya ngaleyo ndlela. It's like a language. Yabona nje Bible for me it's like a language rather than an experience. I get you. Yeah, okay. Mina it's kind of tricky because yabo nje spirituality sengidlule kokuningi yabo. Ekhaya ugogo wami ozala umabe sangoma sakhula sonto ezayoni okay Christian wabe Christian uma washada ngakhula ngisonta kaShembe so ekhaya baba unyazi and then well emadlozini ngiyaya. The reason why ngaya enkonzweni is because of the discrimination le yade ngibala yona. So you see people of the LGBTQI gang but they pretend ukuthi abakwazi, they make you feel not even welcome. So I even chose ukuthi ngabe ngisaya enkonzweni. That's the reason. But futhi naka Christian futhi uma ngithi ngiyaya enkonzweni you find discrimination within the church. And then when it comes to me wanting to go or experiencing ukuya enkonzweni where it's just LGBTQI people angikwazi. I just can't. Ayikho into engivede ngiyithathe serious. So I prefer ukuthi nginesibani njengesikhanyisayo ngiyathandaza ekhama kwenziwa imicimbi ngenziwa iphandle ngayifaka in. So everything I do it on my own. Akukho la ngiya khona njalo but nginalo ikhandlela engithandaza kulona. I believe in God. Ngiyabiza nabantu abadala mangithandaza. Get it. Vuyo, same question. Lento spirituality le shithi ngilimaza kakhulu. Ukukhula kwami nje ngikhule ngiyilomuntu lo onalento le ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu and kunale gap le ikhona engagcwaliseki. Ekhabe besonto esheshi. So mina ngikhule ngihlala nogogo nobaba. Abanye bebekude besebenzela benemizi yabo. Uma wami bengekho ba divorce nobaba ngisemncane. So bengikhule ngisonta eshishi. Kodwa angikhulanga kakhulu.
mhlambe bengila ko 10 years mangicabanga la ngarebella khona ngamtshela because mina ngiyomuntu observe kakhulu. I think kakhulu izinto ngiyayipiqulula. So uma ngifika la njalo njengoba ngilo ngisonta lapha ngiyabuka la sonke ngiyabuka yonke lento eyenzakalayo ithombe lezi yonke lento le nendlela eyenza ngayo kwenziwani la. So the other day ngaba namandla kumbuza ugogo uthi gogo ngoba iBhayibheli lithi kumele ningabi nabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu oyedwa ukhonzwayo futhi ningakhonzi izithombe. Manje lapha esontweni kwenzakalani? Kuba ngibona izithombe lapha yana mina futhi nina maningena lapha eminyango angithi mawungena kuno Jesu omkhulu lapha sesiphambanweni. So umuntu mayengena la uzofika ashaya isiphambano bese yavushozela. Mina angayi question ukuthi lo bantu benzani yabo. So ngambuza ugogo ke mina hayi wathi ugogo nje uhloniphi hawu in kathi yabona ke gogo ngoba ungijeli ngizoyobuza umfundisi wathi hey ungalinga nje yenze leyo nto ubudoda bakho kade babuvela ngalinga nje yenze leyo nto ngathi mina okay ngathi kangazi Hawu. awu esontweni kenza show ukuthi nje ngifika kuqala abantu bengabe baningi kusalungiswa kusasula ngithi kufe kusula amabhenchi kubeke lezo zinto zokuguqa umfundisi nangi yangale kulungisa into zakhe kunomnyango ongena kanje athi Jobi kangena umfundisi asawubona umfundisi athi ha sawubona nganami emntwasi ugogo wami ngiyabizwa ngumemntwasi hey kunjani ngithi hayi ngiyaphila mfundisi ngithi mfundisi ngicela ubuza indaba maningena kunalesa sithombe esikhulu lapha ya enifike nina nishaya isiphambano nibese niyavushozela niphinde futhi leza zithombe ezihengwe lapha ya kwenziwani lapha yini le yani okay umfundisi athi ngimbona ukuthi ushocked but akafuna ukukhombisa ukuthi ushocked athi hawu hey ingane kamemntwasa ayifihla kaniphile ayifihla kaniphile kani yami ihla kaniphile azange zangiphendule so ngithema sengibona ukuthi sengi old enough ngathola isikhathi sokuthi ngizohlala noanti la eThekwini ilapho ke uanti yena wafika ngabi nankinga athi umameli uhambe nje uzifunela awukwazi ukuhlala phansi ungayisontweni but hamba ufuna isonto lizovumelana nawe so ilapho ngaqala khona kuhanda but alikho engaya kulona lavumelana nami until kuze kufike ofakazi bakaJehova ngabezwa ngathi iBhayibheli leli ngathi balandela ayike ngasonta kubona yabona ke lapha ya ngibene inkinga kakhulu amadimoni nje avela ngihlasela ngalendlela ayengihlasela kodwa futhi ngingaboni mina ukuthi mhlambe maybe kumele ngiphume lapha ya Yikho sibaleka. Ngahlala kodwa nje ukuhlala kwami khona angizange ngibe na impilo eright. Angizange ngibe nempilo eright ngoba ngangilento mina kahle during the week bengiba umfana. Then on Sundays I put my dresses. Hayi but I go to esibeni sakho mfana. To yazini kunalento le uma ubu anti engizwayo ukuthi no kunento edingakalayo kunespace sokuba anti ispace senkonzo sokudumisa uNkulunkulu but still mangifikile lapha yana ayibikho lento
angazi nje ukuthi kuzokwenzeka kanjani but ke ngabekezela kuthe ngo 2020 ngaqanga ngabona nje ngeke ayisavumi manje lento engiyenzayo yabo le ndaba le gate le sa Sunday azivumi Isikhona intshaka. Oh. Angabekho. Ngingabekho intshebe. Intshebe phela iqale nje la ko 2021 kodwa isancane. So mina ke ngiyahluleka isikhathi esiningi ungalikhuluma iqiniso. Nje ngiyakhuluma mina. Kuba liyangigulisa mangalikhuluma. So ngagcina ngabatshela laba abakuthiwa ngabadala ukuthi kunento engifuna ukuyikhuluma nani. Now kuba sengiyabona ukuthi ayihambi kahle lento. I'm not at rest. Baloku be-dike and dive ngazi nabo ukuthi yini kodwa yawaphela unyaka benga lo bethi sizokhuluma nawe sizokhuluma until apho ngaze ngahlala phansi ke ngangafisaya lapha hayi ke bathi ngelinye ilanga ngafonelwa ngomunye omdala wathi ufuna bafuna ukungibona bazoba u3 bafuna ukungibona athi hayi okay kulungile kwenziwe science date bese yilapho ke ngabhoboza yonke into ngabatshela nje ukuthi hayi kahle mina ngingumfana kodwa nani befike ngabe niyabona ngoba noma masiphumile siya kuma ema-party ngiyangibona indlela engigqoka ngayo but aningibuzi babuza ukuthi okay ngabachazela ke nangale ndlela ngabachazela njengoba nani nginichazela ke umlando wonke bathi manje njengoba ufila kanjalo soke walala yini nomuntu esifazana ngithi bakhona baningi bathi namanje njengoba ukhonza nathi ngithi mina bakhona ngathi actually bangithanda abantu besifazana ibona bangisukelayo yabo ngase ngifuna ukuba yabona mina mase ngilikhuluma iqiniso ngiyalikhuluma nje linje ngoba liyangikhulula ngangifuna ukuthi noma benza i-decision right Based on all facts. Yes and ngabatshela ngathi uma ngabe nithi mangibuyele mina ngikhonze nani angizokwazi ukugqokile lento ingubo sengiyahluleka phela ngiyena umfazi ngumuntu wesilisa ukhona ke omunye umdala wangibuza wathi yindaba abantu besifazane bekuthanda kangaka engibuza ingekabikho le ngahleka ke mina ngayihlekela ngingakhona ngalela langa wathi yena sengiyayibona lento kodwa bona yazini bona bayangithanda kodwa angazi ke kodwa ngiyazicabangela ukuthi bona mina I thought ukuthi basuke bengithanda nje like mhlambe kumuntu othandekayo hayi ukuthi basuke be attracted yabo Asefuna bachamisa. so hayi kanjalo mina angiyiboni kanjalo ngibona ukuthi njengoba vele ngiyuyena umuntu vele ba attract abantu noma yiniphi inhlobo yomuntu yabo so ngitshela ukuthi ba attracted ngaleyo ndlela nami sengijama manje how Uzoba ingozi. so ngabatshela ke yonke into hayi kwasho ukuthi ke bangibuza bathi manje usazokwazi ukuyoshumayela athi mina ngeke ngikwazi ngoba hayi angisafuni ukukhuluma amanga manje ngoba phela uma ufanele ngizi-introduce lapha kufanele ngisho ukuthi ngubani so angisazokwazi ukuyoshumayela so yaba kanjalo ke into eyenzeka ukusho ukuthi abantu baqale angithi lapha yamangabe uphumile esontweni awukhulunyiswa
ngoba uwenze usuke ukhishwa ngoba khona into oyenzile ngithi. So baqale bangangikhulumisa ngayitshela ukuthi kusho ukuthi kubatshela ukuthi hayi angasangikhulumisa. Khona manje into engiyibonayo sebeyangikhulumisa ngazi kwenzakalani. Bayahleka nje bame ngibona bangibingelele babe right. So ngithi ke emva kwalapho angikwazanga ukuthi ngiphinde ngiye esontweni noma yeliphi. And manje i-spiritual sami sesikhulile kakhulu. Sekunezinto eziningi engizaziyo ezifihlakele kwabanye abantu yabo. Into eyisonto kumina akusiyo into eyongikhulula kuNkulunkulu ukuya esontweni. Mina into engibelieve kuyona njengamanje ukuthi uNkulunkulu ngikhuluma naye ngomthandazo. uNkulunkulu ufuna mina ngizilungise mina. Hayi omunye umuntu mina. Ukuya kwami esonto ngeke ungikhulule izonyoni. Yeah. Fanele ngizilungise mina. Uma ngizizwa mina ukuthi angikho right, ngiguqa ngedolo phansi ngikhulume noNkulunkulu wami. Yeah. And le yabo lesa space lesiya engangilo ngisizwa now sigcwele mpu. Sure. Okay. So no, thank you so much for that. Thank you so much for that, Queen. This will be my last question, Dogozo. I don't know if you will have another question. But my last question is around abazali ababukayo njengamanje kanye nomuntu omncane who's still discovering themselves. What do we say to those two people? So I would like everyone to have a bite on this. So starting with you, Gogo. So what do you say to umzali obukayo njengamanje onengane? Ayazi ukuthi wazi uthena uzela intombazane noma uzela umfana. Kodwa iqiniso lithi awazi mayekhula ukuthi uzo-identify as what. Mhlawumbe omunye useqalile uyabona ukuthi hayi ungathi intombazane yami le ayiyona intombazane le bengilindethi izobe yiyona. Ubona na indlela eliqoka ngayo ama-toys awadlalayo adlala ngawo. What is it that parents are supposed to do in those circumstances? Mina mfethu engizokucela nje mfethu kubo bonke abazali abanezingane abayibonayo ukuthi zikanje bayiseke yabo. Ngoba kunzima kakhulu ngaphandle mfethu uma ungasekho ekhaya. Abakufuna ekhaya nangaphandle futhi abangani bakho bayacwasa ukuthi intombazane wena kodwa udlala ngeemoto zabafana. Yabo kungcono uthando mawuthola ekhaya kuba lula nangaphandle ukuthi bakwamkele. Yabo makuhlangene mhlambe imindeni khona ukhazini oyasho uma asibani ukuthi ingane yakho ngeke ngathi ithanda kakhulu into zabafana. Uma wakho mezoba ne-feedback right ayikho into umntwana azoyisho yabo leyo. So mfethu into engizoyicela mina mfethu ukuthi ingane kanjena zisupporteni. Isihlahla mfethu uyasitshala kodwa usicontrol ukuthi sikhula kanjani. Wena yenza umsebenzi wakho usichelele sizokhula ngendlela yaso hayi ngendlela ethanda wena. Yabo cela nje abazali mfethu benze kanjalo. Yabo. Power. I think nangizogijima and that's ukuthi I think as a parent we need to understand our role. And our role is not to control but nje besho ukuthi uyasichelela ihlahla. I think abazali abaningi they take their children as an extension of themselves. And that causes a lot of problems. I mean, most narcissists and most very toxic people come from spaces where they could not do a separation and individuation process from their parents because they are so enmeshed. Because umzali feel ukuthi mina I need to live through my child. So if I was not a doctor kufanele udokotela. If umntanami I-society ithi umfana udlala ibhola so kufanele adlala ibhola. And that takes away from individualism because wonke umuntu akafani. So if abazali benga understand ukuthi umntana wakho ngeke azafane nomntana ka next door, ngeke azafane ne-first born yakho noma ne-last born, you must treat them as an individual. Secondly, we need to start raising children in a way that allows them to grow. Our daughter, I'll buy every sort of toy for her. Ibola, imoto,
she's got a swimming pool, she's got, because ngifuna ukuthi ngimina as a parent, it's to mediate. Ukumnikeza is safe experience of how to grow. Ekhaya eli emotionally safe. I think we take for granted yabo lento emotional safety. Ukubona noma ungena ekhaya if ingane yenza something ubuki expression yayo mayibuka umzali wayo, because that expression tells you ukuthi what type of home is that. If maqatha ke glass la ibuka umzali wayo ithuka, you must understand that's not a safe home, because the child is not allowed to make mistakes. A home must be such that ukuthi ngisho kuthiwa ngabe umntana akhe bonje umntana muke wafika wathi ma, I don't like pink. Please don't ever. She's a girl. What? I don't like pink. Please don't buy me pink stuff. That's what color do you love, baby? What? I love blue. I'm changing her room to blue because I cannot dictate what color or what she has to be. I have to be a so safe space. Yabon? Yabon? I have to be a safe space like kula kon. Kulaba kasebe khona about LGBTI. Let's also be compassionate and understand ukuthi the journey to realization and finding ourselves is also equally difficult for abazali bethu. Because remember, now bakhule under these circumstances so let's be compassionate, because I know some LGBT akhona nje ngibakhanselisha abasemlazi where uyayibona i-trans ifuna ukutransition manje ayisafuni lutho kumawayo nje isiyamnyanya ngisho noma esikhuluma naye usekuyisicefe because she's impatient. Ugutuma is taking too long to accept. Parents, your duty is to be a parent, and a parent is needing to be loving, caring, create a safe space. Outside of that, let's get support. As he joy lento ukuthi sakuma psychologist noma counselor, it doesn't mean ukuthi siyahlanya. Khona izimo ezifana njengalezi. La udinga umuntu ongaphandle ozokutshela ukuthi umntanakho there's nothing wrong with your child. Because abanye abazali kahle kahle basuke beyisola kwabona. Ukuthi ngikhande umntana oy-gay, msho there's something wrong about me. Yabo? And they carry that shame because emdenini kuzokhulunywa a particular way kuthiwa ingane yakho. Yabo? So bazali, let's not twala ishame. Ingane isibusiso sesiqhama uNkulunkulu. Let's appreciate every child. Yabona ngibona umzali ekhala me, ekhalela ingane yakhe iyiphara, ishaya ibulala abantu. That shows the depth ukuthi umakha angakuthanda or babakho angakuthanda ngisho kuthiwa uyiphara usubulala abantu wenzani kodwa even nesela malonile mase liyejele lithi awe ma o malishaw. It shows that there's a human element. Let's love our children, let's protect our children, but most importantly, especially laba abancane, let's give them space to explore and find themselves. The only thing that we should be imparting on our kids ukuthi mntanami hlonipha umhlaba. Nama principles, nama morals, but let's not dictate who they need to be. Yeah, kule abazali ngizothanda nje nami ukuthi ngigcizelele lokho ekuthenini let's like support the kids. Also the confusion ukuthi I know with you because bengisazi istory sakho ukuthi ubaba wakho wak-idolizer and wayithanda indaba yakho ukuthi uyi-lesbian. Same thing with you, but 2 weeks ago kade ngikhuluma nenye gay where be expressa about ukuthi ubaba wakhe le gay lena wayengekho empilweni yakhe for 16 years. So finally amthole I reach out to Facebook, may reach out to Facebook bese exam connecta naye bese tshelwe le enye ingane ukuthi ene yazi ukuthi ubaba wakho uhlala ne-lesbian mhlawumbe nawe uzoku-accepta kalula. So ubaba wagcina wathi le gay mina ngeke ngizale umfana ozodlala abanye abafana uthatha hayi wena nje unihlala nayo lapha endlini wathi ngcono yona angeke idlala abafana iyona ezodlala ngamantombazane kanje kanti into kanjalo yabona nayo kwayona lento le uthene siyijwayeza ukuthi okay kulungile mawe lesbian usamncane. I think naleyo nto leyo ufana yona ingcindeze eningi ukuthi no, don't idolize. Isho nje ukuthi ingane yakho ayibe lento le eyona mina ngizothanda ukuthi nje ngishayele uma wami izandla ngikuthanda yena
akaze empilweni yami angenza ngifile ngathi mina I need to explain myself. Yabo manje sengimdala sengiunderstand before uma usuxabana nomuntu I remember mhlawumbe mawukuthene uyangithuma mhlawumbe uthi ngihambe ngiyeka baba ngiyolanda imali esondlo into kanjalo uthola ukuthi intombi zababa zithi anengane yakhe isitabane shame ukuthi kubhlungu kanjani kuyena ngiyathi uthi ayibe uma kade ngiyamathi ukuthi bangaki ababemthuka nababemtshele ngingafika endlebeni zami yabo yeah like abazali ingane yakho iyekela ibe yona ungafulindi mhlawumbe ukuthi yona izihambi yomuntu ochaza ukuthi kahle kahle impilo noyiphilayo umuntu umyekele nje and go with the flow. Thank you. Vuyo. The parting shot. Oh, indaba yomzali. Actually akubona abazali kuphela abanenkinga. Ne-family. I love this. I think this is something that we don't talk about, how people don't choose where they come from. And I think sometimes we devalue people because of trying to rebrand how we from Inanda. Yes. I can imagine how many kids from Inanda but my application very address as Inanda but rejected automatically because of the stigma. Yeah. So sometimes I'm from Inanda, I live in Inanda, I'm happy in Inanda. But I'm saying sometimes our parents ngempela, I think it's good to know a person. Let's judge people based on ukuthi uNtokozo uyahlupha. Yes. uNtokozo is corrupt. Yeah. Yabo, not ukuthi uNtokozo nomkhaba. Ufuna wenze njani umkhaba wakhe because uphiwe uNkulunkulu. Yabo. So I'm trying to say with him, perhaps we need to redirect our focus on issues around ethics, character and morality. Rather than isiqu somuntu where they don't have the powers to change anything. Mangikubona emgwaqweni nemcondo yakho uyiphiwe uNkulunkulu. Mangikubona emgwaqweni uthandana noSendi, umthandile uSendi naye akazi uSendi ukuthi wayethande lo mfana thizeni. Yabo? Vele uSendi uyathandeka. Hey Sendi. So yeah, it's just that, yeah. Okay. Yeah, I think thanks Albert. I think we're gonna call it a day. Sure. It's been a very interesting conversation. Thank you Too so much much for coming through. Aluta, if just to wrap it up for us, because we spoke to everybody else in Ntokozo. It's not a question. Well, it is a question, but just in short, we spoke to everyone about Pila Nabantu, about LGBTQI+ community. Koda, balabantu bapila kwi community. Ithini kumuntu okwi community. Mhlawumbe akekho ekhaya. Just an ordinary person. Yes. Mhlawumbe akekho ekhaya kodwa ngoba phela nikwi community. Yeah. Angihlali kwi-island yenu. Yes. Uthini kumuntu obukayo njengamanje unga understand yonke lento. It's not making sense to them. Khona umuntu njengamanje onbiza ngawo wonke amagama. Futhi ubiza nathi ngawo wonke lamagama ngoba senibizile nikule podcast. Yeah. Yes. I think ngizothi I'll back inhliziyo yakho. Because maybe this doesn't have it has nothing to do kuba khona kwethu. Yes. But it has everything to do ngenhliziyo yakho. Because you cannot just hate somebody just for coexisting. That's what I was saying. Yabo, awukwazi ukuthi ungazonda umuntu umzondela ukuthi nje ukhona. Ufuna simenze njani? Sifuna senze njani? Yazi ukuthi Ntokozo, when we were coming out back in the day, sake sithi ngangisahlala kaMashikaPhi, sake sithi masamba nama girls sithi siyawalka selapha ngase station, sishawe ngamatshe, abafana besishaya ngamatshe bathi itabane, sibize ngawo wonke lawo magama. And I would ask myself, why in my mental health or in my mind would choose to be ridiculed? Ukubizwa ngamagama. Ngiqhubeke ngihlale ngibe leyo nto. Why would I even subscribe to it? Because it's not comfortable. Akukho mnandi exclude from family conversations. Kuthiwa ngikushisa impepho ngoba useyena umfana. Ngizokuthaba ubumfana kwekhaya. Akukho mnandi ukuthi mawuhamba emsebenzini bakubandlula ukuthi uzoqwayela in a particular way. Akukho mnandi ukuthi mawufika esontweni isonto libe lithula umfundisi umbona ukuthi ukhungathekile ubona ama looks abantu esebusweni ngazothi nje kungena ihlama. It's not a nice feeling. Why would somebody choose every day to deliberately wake up and be that person? Lo nyanywayo ngazondwa. Asikuthandi nathi.
Yeah. But ngeke ke manje ukuthi ngwanakho abantu abasithandi sifele ukuthi siyithande thina. I think umphakathi engakusho ukuthi ngicela si analyze inhliziyo zethu. But also let's learn to respect. You may not agree ukuthi ngilala nobani ngilala kanjani, but kuhloniphe. Yes. And angisho ukuthi vumelana yabona manje we got to the point where we are saying we are not preaching acceptance. Because ngengena enhlizweni yakho ngithi ngamkele. But I'm saying let's preach respect. Just respect. Yeah, just respect me because at the end of the day, this is me, this is my choice. And let's preach love, let's preach protection. Sonke singane as a community la. One day, I don't know how many people I've saved, Minaba Straight, in the line of work that I do. I don't know how many things that I've done. Engafane ngabe ngiyazenza for Minaba Straight because they hate us so much. But I do it because one thing engayifunda mina ekhaya, engayifunda ngikhulu, is that uNkulunkulu uthando. And into engcolile ayihlala endaweni eclean. So that's why ngisho ukuthi awuke ubheke inhliziyo yakho. Yes. Yeah. Ngicela ukuthi sorry guys, I'm really sorry. Khona there's something Ntobeko, I was hoping that you guys nikhulume ngayo because it's been such a trending topic and nami ngagcina ngifonele journalist. Ulaki Kane called me about it. Le ndaba yama toilet. Okay. Yeah, le ndaba le yama toilet because abanye bathi akube khona ama toilet ebuza uthi yena mina ngicabanga ini ngalokho, and then bese ngamtshela nje just a backstory ukuthi mina during high school ngangiye toilet labantombazane only because abafana babethi bazongikwazi izinqa. So I used to go in my toilet amantombazane and othisha namantombazane agcina bekwamkelile lokho, and then kodwa manje kuma malls ngisebenzisa ama toilet abafana. And then his follow-up question was ngiyabona isidingo sokuthi kube khona ama toilet just for our gang. And then my response was, no, I don't, because ngiyacabanga ukuthi lelo toilet luzogcina lingasenzi into kumele ungabe liyayenza okunalokho libenza more confusion and conflicts because we know people of our gang ukungcola kuba khona. Yeah. But a simple question, guys. Ekhaya manje khona ithola abafana namantombazane kini khona abafana namantombazane? No. Makwenziwe imicimbi kube kuyitende ngaphandle. Kuba khona ithola abafana namantombazane. So why complicate things? But siba uncomfortable ukuthi ngiyachama ngiphendula abafana Yeah. ukuthi ngiyachama nangu sendila eduze kwami uyangibuka ngichama. But usendi wena uncomfortable. Usendi uyachama nawe netotolozi, okay? Why when uncomfortable ngokuthi useduze komunye umfana ucathi uzohlala itotolozi yakho? If kuyintombazane, why will you feel Mabantu abazali bezofeel uncomfortable. Ngoba uzoqhubeka buka mama. Yokona umpopho. So the issue of toilet is a problematic one. I'm actually doing research. I was looking at how a UK have they done the toilet. Yabo kuba kanje UK. So kuba yabona kuba iglasi kanje. Ngale osinki bogeza izandla. Ngala kunama individual cubicles. Wa icapha nje ezi individual. Doesn't matter sex. Yeah, it doesn't matter. So uyangena la esicabheni uzongena ithola lakho uyavala safe. Mawuphuma everybody bayakubona because khona iglass la. So everybody can sing ale uthi kwenzakalani ngalami. It's not an issue of ilokhuzane, it's just a mindset. Yokuthi makukhona umcimbi ekhaya. Kubekwa ama toilet lawa u2 lawa noma u3. Even mama events. Makusekhaya kukhona ngisho noma ivakashi. Kwenziwa njani? Kuthiwa ungangeni le toilet labafana kuphela uchamapi. Abafana eminyango. I think we need to move away from the act of immorality because right now we are putting immorality and we are crucifying people that are supposed to be benefiting from having these toilets. But inkinga immoral decay yokuthi kwathina asifundisekile ngokwanele ukuthi masingene etoilet kufika umhlonipho omunye umuntu. Nje besho intokozo nje ukuthi wena usuyochama uyochama alongside intokozo. Uyochama noma uyobuka ipiphela intokozo. Go to. When I say it. Go to. Yeah. Before these guys give us a hiding, we've got to go. Thank you, Voyo, for coming through. Siyabonga kakhulu. Thank you, Sandy. Thank you, Aluta. And thank you, Kuku. Siyabonga kunina nonke ukuthi nibe khona. Indlela le besithi asike sifunde ngayo ngalesi sikhathi se Pride Month kuningi nami ngikufundile
okunye bengiye ngikuphikisa openly in my conversations when I'm just talking with people, but now when I sit with you I learn. Thank you. Yes. You're such great hosts. 100%. Yes. No, but, and we scratched the surface, guys. We could have touched on a lot of things. So hopefully we're going to have more of these conversations. And hopefully abantu emakhaya bafundile because mina ngifundele ukhulu nami nje ngifundele ukhulu. Yeah. Well done, guys. Thank you so much. Thank you. It's been Podcast Radio and Stuff. Remember to subscribe, share, like this video. Please go comment on the comment section. Share your thoughts and views. We want to know. Keep it clean, keep it neat, keep it respectful. That's all we ask for. It's Podcast Radio and Stuff. Bye-bye.